The electoral stakeholders are currently in an untenable position where preparations are proceeding for the election on the 27th of October 2021, whilst at the same time anticipating the outcome of the Constitutional Court application. Ukubheduka kwe-COVID-19 sekuphoqe iKhomishana yokhetho ukuba ithathe isinyathelo engakaze yasithatha selokhu lelizwe lakhululeka. Yize le khomishana iqhubeka nokulungiselela ukubanjwa kokhetho ngomfumfu, isifake isicelo enkantolo yomthethosisekelo kanti nakho ecela enkantolo ephakeme kunazo zonke kuleli. That the Commission may hold the forthcoming local government elections outside of the 90-day period required by Section 1592 of the Constitution, and secondly, directing the Commission to hold the forthcoming local government election by no later than the end of February 2022. And thirdly, authorizing the Minister of Cocta to withdraw the notice calling for forthcoming local government election. iIEC izocela enkantolo ukuba inqume ukuthi ayenzi yokuphambene nomthethosisekelo wezwe uma ingalisingathi ukhetho ngasekupheleni kukamfumfu walonyaka, futhi ifuna inkantolo yomthethosisekelo kube iyona eqapha umsebenzi wokuhlehliswa kokhetho lohulumeni beyindawo ngeenyanga eziyisithupha. Kusenjalo isimemezelo sikaNgqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezomdabu uDokotela uNkosazana Dlamini Zuma esithi ukhetho luzobanjwa ngomfumfu walonyaka sesiholele ekutheni le khomishana ivale uhlu lwabavoti nolunamagama izigidi ezingu-25.7. That the Constitutional Court grants the prayers of the Electoral Commission and there is a deferment. All that comes apart. What does it mean? It means that the voters' roll is opened once again. What does that mean? It means that people will once again be able to register. They will be able to update their details. Le khomishana ichithile nemibono ethi iphula umthethosisekelo wezwe uma ingaqiniseki ukusingathwa kokhetho esikhathini esibekiwe.